Os ngathawulashayela ukuthi sizodumisa sizoshaya u-10 sisamaminisa amancane yenothando wakhe lubizo lona yenothando number 4. Taboke inoche sugo gonye iti ifache godutando
See
ngoba yinto uma nawe. Haleluya. Asihambi ngokwethu kwazi, siyahluleka nasendleleni, sinokuthakathaka bethu. Kepha incwadi ka-Isaya yena wakuthwala. Haleluya. Ngoba uma nathi engimthokozisi. Umoya wami usho njalo nje ekuseni ngithi uma nami engimthokozisi, ngimbonile ehamba nami. Haleluya. Engithokozise endleleni. Haleluya. uJesu Kristu uNkosi. Ngalezo zokuchitha isikhathi makhona isiqaluka nabo, ngizocela nje phakathi isandla esikhona. Haleluya. Bayabonga wena Baba, indodana
ngizocela siphakamele sesiyame phezulu. Ngizocela siphakamise phezulu sizodwa.